Ikhomishini kaMadlanga isifundise okuningi thina njengezakhamuzi. Sesibona kahle ubugebengu bokuzicebisa kwabezepolitiki. Futhi lokhu kusekelwa ukungena kwabantu bangaphandle okungapheli. Kanti nathi sesibona ukuthi kukhona nabahlinzeki bezempilo, abakhiqizi, odokotela nabanye abasezibhedlela ababambisene nalokhu. Esikhathini esedlule sasibamba abezepolitiki ngokuhlola amasheya abo ezinkampanini ezithola amathenda. Kodwa laba be-ANC, oHelen Zille noMalema sebeguqule isu. Sebethengisa influence. Lokho kusho ukuthi laba abezepolitiki bayaphusha izinto ezingekho emthethweni, amanga nje. Njengaleyo kaMalema yokuthi akufuneki kube nemingcele noma abantu abangadokumentwa mabahlale ezweni. Amanyala, ubuwula obumsulwa. Ake siqonde ukuthi bazuza kanjani. Besebenzisa izikhundla zabo bahlangana nezinkampani ezitshontsha ezibhedlela zethu. Bayalawula ukuthi ubani othola amathenda, ubani othola umsebenzi. Njengoba kufakazelwe kuMadlanga. Ngakho bonke laba bahlinzeki bakhokhela lowo sopolitiki inyanga nenyanga ukuze abavikele. Kanjani? Bazi kahle ukuthi bathumela ama-invoice amanga. Ezokuhlinzwa, imishanguzo, imishini ebizayo. Inkampani nabantu besibhedlela bayathatha lawo ma-invoice amanga bawabhalise kubantu abangaphandle abangadokumentiwe. Uma kuza ama-auditor, bathi umuntu akatholakali sewahamba ezweni, okwenza kube nzima ukuqinisekisa. Abezepolitiki beyingxenye yamaqembu atshontshela izwe, bese bephusha izinhlelo eziphikisana nombuso weningi. Njengaleyo kaMalema. Elinye isu labo, ukufaka ama-services ezindaweni, imijondolo yabangaphandle. Lapha abezepolitiki banikeza amanzi, amathoyilethi, izindlu, protection, bese bethatha izinkokhelo kubantu abangekho emthethweni. Biyaqonda ukuthi uma bemnika imali, uzophusha izinhlelo ezizovumela ukuthi baqhubeke nokudla izimali zombuso. Lokho kwenza abezepolitiki babe yingxenye yeqembu lobugebengu, bephula isifungo sabo ezweni. Laba abathi ukuhambisa abantu abangaphandle kubiza kakhulu, banamanga badayisa izwe ngoba sebephiwe imali. Abazuza ngokungena kwabantu bangaphandle ngqo, noma ngokungaqondile. Ngokuphikisana nezwe nezakhamuzi zalo. Treason. Abathengwe izinhlelo zomhlaba, ama-askari nabadayisi bezwe. Global Agenda. Manje sesiyazi kahle ukuthi yini eqhuqhuzela laba abezepolitiki, ama-influencer nabazibiza ngama-analyst. Ukuhambisa abantu bokufika kulula kakhulu. Akudingi imali enkulu. Mawuzoqala ngefezi yokuqala. Self-repatriation strategy. Ngaphandle kwezindleko ezinkulu. Vala zonke izikhungo zomphakathi kubantu bokufika ezweni. One izikole nezikhungo zemfundo ephakeme. 2. Izibhedlela, amakliniki nemithi. 3. Khansela wonke amalayisense wezibhamu zabo. 4. Khansela ama-PTP, amalayisense nama-delivery permits. 5. Khansela wonke ama-permits abo okusebenza ezweni. 6. Hlawulisa izinkampani ngokwemali engenayo. 7. Susa zonke izinkampani zabo kufika ku-CEPC register. 8. Qandisa, freeza wonke ama-akhawunti asebhange awabokufika. Akhululwe uma umuntu esehambile ezweni, futhi asikhombise ukuthi le mali uyihole kanjani. Manje sesiyabona ukuthi basikhulumele amanga ngoba sebethengiwe, sebeyizithutha ezidayisa izwe. Isifinyezo, bazuza ngokufuduka kwabantu bezicebisa bona. Akusizi izwe nabantu balo.